Yamukela Nkosi indumiso yethu Jehova. Lithi izwi lakho Jehova uhlale ezilungisweni zabantwana bakho. Iba nathi Nkosi. Iba nathi. Egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Ngiyambingelela egameni namandla ngifika kuJesu Kristu. Amen. Amen. Wow, what a presence bazalwane. Hallelujah. Siyabonga to praise and worship yonke. uNkulunkulu ngathi anganisebenzisa enandisele kakhulu. Haleluya. Mkhulu umsebenzi eniwenzayo. Nisikhonetha namazulu. Haleluya. Keep it up. Please. Nizigcine kanjalo. Haleluya. Amen. Mbonge family kaMakahani. Ngibonge uMamtoni uMapostoli, ngibonge uMamfundisi uMalume nefemeli yakhe yonke. Haleluya. Egameni elinamandla ngifika nguJesu Kristu. Ngibonge uMama uZimande onginakekelayo. Haleluya. Ngibonge leadership yonke. Ngibonge abancane nabadala. Haleluya. Futhi kulelo gama elinamandla ngifika kuJesu Kristu. Ngoba likho elinye igama engabonga ngalo. Haleluya. Isifundo sethu sanamhlanje sitholakala encwadini yamakhosi esibili from verse 1 to verse 7. Umfelokazi namafutha. Owesifazane othile owayegane omunye wamadodana abaprofethi Waya ku-Elisha wakhala wathi, Inceku yakho indodana yami ifile. Uyazi ukuthi inceku yakho yayimesaba uSimakade. Kufike umtshelekisi ufuna ukuzithathela abafana bami ababili ukuze babe yizigqila. U-Elisha wathi kuye, Pho ngingakwenzelani mina? Ngitshele, unani endlini? Wathi, Incekukazi yakho ayinalutho endlini ngaphandle komfuma wamafutha. Wayesethi, Hamba uyotsheleka izitsha ezingenalutho kubo bonke omakhelwane bakho zibe ziningi. Ngena uzivalele wena namadodana akho, uthele kuzo zonke lezo zitsha, uzibeke eceleni esezingcwele. Wasuka kuye wazivalela yena namadodana akhe. Wona e, wona aletha kuye yena wathela. Wathi lapho izinto sezigcwele, wathi endodaneni yakhe, Sondeza kimi nesinye isitsha. Kepha yathi kuye, Akusekho sitsha, amafutha anqamuka ke. Weza wabikela umuntu kaNkulunkulu, yena wathi, Hamba uthengise ngamafutha ukhokhe izikweleti sakho, wena namadodana akho niphile ngaseleyo. Amen. Wena namadodana akho niphile ngaseleyo. Hallelujah. Amen. Father God, thank you for the food we're about to receive. In Jesus' name, amen. Amen. Sibona la incwadi yamakhosi, haleluya. Sokuyamangaza ukuthi incwadi yamakhosi sithole umuntu ongasiyinkosi khona, haleluya. Because bazalwane, it is only God ongakufaka to a category where you never thought you could be. uNkulunkulu can change your life. Njengoba ingoma isho ithi ukuthatha la kubeke la kususe la kubeke le. Akuthatha ungento yalutho abantu bakunyatsa baku-undermine akubeke namakhosi. Haleluya. Umfelokazi umfelokazi tholakala encwadini yamakhosi sibili. Haleluya. Ubalwa namakhosi. Haleluya. Incwadi yamakhosi kaIsrayeli le. Haleluya. Kodwa sithola negama lomfelokazi phakathi endabeni zamakhosi. Ha, haleluya. Ngoba uNkulunkulu uyisimanga. Uyakwazi ukuthatha into enganalutho ayenze bewutho. Haleluya. uNkulunkulu lo simkhonzayo. Haleluya. Elami iBhayibheli lithi lo mama wangena sekakhala kuElisha. Haleluya. Ngizothi kini bomama nibokhala makhona into ezingahambi kahle emakhaya enu. Nisuke emakhaya ningahlali emakhaya. Nize endaweni kaThixo nizokhala. Nikhalela abantwana benu. Nikhalela amakhaya enu. Nikhalela abayeni benu. Nize nikhalele the nation of South Africa. Hallelujah. Lo mama unyakaziswa isimo esisekhaya. Akazisukelanga nje wayedecide ukuyokhala. Hallelujah. Ibandla vele indawo eright yokukhala. Uthi uNkulunkulu kuMoses, ngikuzwile ukukhala kwabantwana bami. Manje ngehlile ngizosebenza. Haleluya. Uma uzokhala kule ndawo ukhala endaweni eright. Ngoba uma ukhala la ukhala kuNkulunkulu. Uzokuzwa. Ungahlali. Haleluya. Ungafani nabo baba bayathanda ukuziqinisa bazalwane. Kodwa kufuneka abomama besililo. Haleluya. Abazophakamisa. Haleluya. Imindeni yabayiphakamisela kuNkulunkulu. Abazophakamisa izidingo zabo. Abazophakamisa amakhaya abo. Abazophakamisa abantwana babo. Abazophakamisa ama situations abaphakathi kuwo. Bawaphakamisela kophezulu. Yena ezwe aphendule. Haleluya. Hey bazalwane. Uthi lo mama lona ubefikela kwindoda kaNkulunkulu. Uthi inceku yakho indoda yami isifile. Haleluya. Hey, ngoba bazalwane kunzima ukushada nenceku. Haleluya. Abomamfundisi abaningi bathwele kanzima. Haleluya. Especially when the husband is full time in the ministry. Kungcono thina sisasebenzayo. Haleluya. Kodwa khona abangene ngenyawo zombili. Haleluya. Uthi lo mama sekuze kuneyikolodo ekhaya. Le ndoda ayipheli la enkonzweni. Ithi biziwe. Hey, bazalwane. Uthi manje ngizoza la beyisebenza khona. Ngizokhala khona. Haleluya. Njengoba le ndoda ithi save uNkulunkulu, ngifuna ukumbona lo uNkulunkulu namhlanje. Hey, bazalwane. Uthi lo uNkulunkulu lo ngiyezwa ukuthi nikhuluma ngaye Elisha. Ngathi ngiyambona uElisha athi yebo mama. Athi nithi uye lo ovula ulwandle olubovu. Athi uElisha ngithi yebo mama. Athi yi uye lo nithi wandisa inhlanzi no no wandisa izinkwa nofishi. Athi uye. Bese athi lo mama lo kodwa mina angangenzelani na? Indoda yami ifile. Angangenzelani lo Nkulunkulu? Ngisuke ekhaya ngiphushwa isimo elasha. Indoda yami amandla wayo wonke aphelele la. Ikhonza uNkulunkulu. Nithi uyaphila lo Nkulunkulu athi elasha yebo mama uyaphila. Athi akazibonakalise. Nginesimo endlini. Haleluya. Uthi ufikile umbolekisi. Uthi akafuni fenisha. Haleluya. Uthi akafuni mina. Uthi ufuna abantwana bami. Uthi lo mama ngiphakamiswe yilokho. Kuthi ngeke ngivume uSathane angithathele indoda. Aphinde angithathele nabantwana. Wophakamani bomama. Ngizonibiza namhla ngithi phakamani. Ningavumi ngabantwana benu, ningavumi amakhaya enu. Phakamani bomama. Ningahlali isimo sinzima. Usathane entalasa eyithathele igapela phakamani. Uthi lo mama ngizophakama ngizokhala. Ngizokhala enkosini. Ngizokhala ngesimo sami sasekhaya. Amadoda wami is the last thing eseyise amadoda lawa is the last thing eseyisele. And uma thatha amadoda amadodana ami uthatha ifuture yami. Our kids are our future. Abantwana bethu bayikusasa lethu. Singanikezeli kalula. Noma khona ama drugs singanikezeli kalula. Noma ikhona teenage pregnancy, singanikezeli kalula. Noma ikhona abuse, singanikezeli kalula. Kufuneka bomama bazokhala, bazokhala, bakhalela amakhaya abo, bakhalela amakhaya abo bazalwane. Haleluya. Lo mama uthi sekufikile, ngicela uNkulunkulu asibonakalise, ngicela uNkulunkulu asibonakalise. Or lo nkulunkulu olugcina ngokuthi anikhalise la ebandleni, anirole lapha phansi, anigince phansi. Athi cha mama, ngiyamuzwa Elijah athi cha mama, athi ngifuna nama yoginqa isimo sami ekhaya. Akaphenduli izinto emakhaya, angaphenduli kuphela la enkonzweni. Haleluya. Akayozishintsha emakhaya. Uthi lo mama ngifuna ikhona, samfuna ivesi, kodwa ngifuna ushintsho wami. Hey bazalwane, can I have a test? Can I have a witness who can say nami ngifuna ushintsho wami? Ongathi ngifuna ukubuya shintsha isimo sakwami. Haleluya. Athi uElijah ke kulo mama lo, oh bazalwane, before ngiyalapho ngisakhuluma ngendaba ukuthi it is very hard ukuba inceku e full time. Haleluya. Njengoba sengichaze ukuthi lo mama lo ushadele ndoda le, ithi le ndoda inobizo. Haleluya. Ayisapota le ndoda le. Haleluya. Ingalethi lutho ekhaya. Haleluya. Uyazi ukuthi kubuhlungu kanjani ukuthi abanye bomama amadoda wabo abalethela igrocery yakhe ingakuletheli lutho, ithi biziwe. Haleluya. Ayikho into ebuhlungu njengaleyo. Mina ekhaya u-anti wami khe wagulela indoda, yalala flat. Haleluya. Awu principal ekhona ukuzenzela yonke into. Ngelinye ilanga wakhuluma amanye amazwi ngeke ngiwakhohlwe. Haleluya. Athi yazi kunzima kanjani njengoba umntande sibahleli phansi bangasasebenzi. Ngithi mina kanjani ngoba wena uyasebenza? Athi yazi sibusiso kwento ongayazi. Ayikho into emnandi ukuthi indoda noma ngathi ngichocolate ikulethele. Athi asidalelwanga ukuthi thina sizondle, sidalelwa ukuthi thina sondliwe. Athi wow. So lo mama lona ngiyamuzwa mbuzo uNkulunkulu, athi prophet kaNkulunkulu, nithi lo nkulunkulu wenu uyindoda kafelokazi, uyise wentandane, akasiveze, akasiveze. Ngoba bazalwane, sike sifike isikhathi where we doubt our calling, simdoubt kayena uNkulunkulu lo usibizile. Akudlalwa insindisweni bazalwane, akudlalwa, kunzima. Nami recently I had a question. I asked God, uNkulunkulu sho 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 ungibizile noma ungibhazile na? Ngoba kunomehluko bazalwane. Mhlawumbe ngicabanga ukuthi ngibizwe kanti ngibhaziwe. Ngithi mangifona athi no, bengithi ngifonela omunye umuntu. So you must be sure ukuthi you are called. Hallelujah. You need to be sure. Hallelujah. Nami ngambuza uNkulunkulu, uNkulunkulu, am I really really called to do this now? Hallelujah. uNkulunkulu azange azamphendule, ngalala. Wafika ngephupho kimi bazalwane. Angeke interpretation yakho bazalwane. Ngibeka kini la okwazi ukuchaza ngizochazela yona. Hallelujah. Ngaphupha bazalwane ngise restaurant enhle, very expensive restaurant. Kunabelungu lapha bazalwane, bazalwane, haleluya. Abelungu bamampela bazalwane, engathi bafaka iphonsi, abahle. Haleluya. Sidla lapha shelf kwe-knife. Haleluya. Kwangena amadoda sisadla njalo, idlakela zamadoda zifaka imiqhele. Haleluya. Zathi mangithi umqhele, ngisho the crown yamampela le miqhele le gqokwa amaZulu, amakhosi amaZulu, kungena zona. Haleluya. Zathi sicela ukuthi dedeni, kunomuntu obalekile oza kule ndawo. Hayi, saphakama sonke. Haleluya. Manje ngiyaphuma, bathola ungaphumi, emhlalela phansi. Haleluya. Ngizolitshela abazalwane into uNkulunkulu angiphendule ngayo, kodwa ngithi interpretation yakho nangakayitholi manje. Cela ningisize. Haleluya. Baphume-ke bazalwane, bame ngaphandle, ngihlale ke ngilinde. Mangisalindile, ngiyebona le ndoda iyehla itepsini, ifake ibhuluku elimnyama necathulo ezimnyama. Haleluya. Iloku ivela kancane kancane kancane, yaze yaphelela indoda. Ngiyayibona indoda iza kimi. Haleluya. Mangithi ngiyayibheka le ndoda, ngiyayazi. Mangithi lona uMisuzulu, inkosi yamaZulu. Haleluya. Makafika lapha, induna zisizungezile. Haleluya. Uthi uMisuzulu, ngicela nani izinduna nidede, funa ukukhuluma nalo mfana sobabili. Haleluya. Ziyadeda induna, ziyaphuma naziya ngaphandle. Ngaphandle bazona sekune-commotion, kuney'ntatheli, khala amakhamera, bafuna ukubona uMisuzulu. Haleluya. Wangibuza iquestion eyi-one inkosi yamaZulu. Angazi noma ukuthi inkosi yamaZulu kusho ukuthi inkosi yasezulwini na. Ngithi kusizeni bazalwane, ngisafuna interpretation yale dream. Haleluya. Wathi wenzani? Ngathi hayi, ngiyasebenza ngabantwana, sebenze esikolweni. Wathi yabona, uma sowuretire, cela ukuthi uzokusebenzela. Haleluya. Wathi kimi, okwamanje ngicela ufike lapha esigodlweni kwaNongoma ngabomgcibelo. Haleluya. Uzofunda indlela zasebukhosini. Haleluya. Yazi amaphupho bazalwane amangazi, angiyazi noma ukuthi ibheke ngakuphi, kodwa ngavuma ephupheni, ngathi ngizoya, yabo. Uma sekaphaka kuMisuzulu, sewumuntu ochugayo manje. Hey, manje manje ngoba uze kahle azambela, why manje mase kumele aphume achuge? Uthi ke kimi ke, mina ngiyinkosi. Ngithi yebo baba. Uthi akwazi kuyovela kulabantu labangichuga. Haleluya. Uthi ngizokufundisa ukuthi ekhosini kusetshenzwa kanjani. Uthi uzoma lapha kwami, ngima naye. Uthi kodwa sikwazi kuma sokuthusime siqonde. Mina ngiyinkosi, wena kumele uqoshane ukwenze sona, mina ngibambelele ngawe la ehlombe, siphume. Haleluya. Uthi masifika laphayana ngapha, hey bazalwane, when the anointing of God is in the house, as long there is a need, the anointing will keep on pouring. If the anointing says I'm healing now in this place, as long as le sekodi mo tlung mo, o tla sebetsa mo halelang kaofela re tla re fole. Hey, makhona abahluphekayo, if the anointing that day ikhuluma nge-prosperity, all of us will prosper, noma singaprosperi ngamasizini afanayo, but amafutha angeke anqamuke until the last one ayithole into yakhe. Hey, never give up, never give up. Ah bazalwane, lithi anqamuka zangaphele the anointing of God. Hey bazalwane, anqamuka zangaphele. As long as an empty vessel, there is a pouring, there is a pouring. As long as asenenkinga, wazi ukuthi uJesu is still gonna answer you. Angazi nini, but usazoyiphendula inkinga yakho. Just make yourself empty, make yourself empty. Haleluya. Lithi bazalwane iBhayibheli, ngempela agcwala, babuyela kundoda kaNkulunkulu. Haleluya. Bathi hayi, izitsha sezigcwele. Wakhuluma amazwi abalulekile bazalwane. Wathi yabona lawa, wayobhadala isikoloto sikababa, babusebenzela ibandla. Haleluya. Lamafutha ungawalethe ebandleni, hamba ubhadala isikoloto. Bazalwane, uNkulunkulu ufuna nokube debt free. Ngazi niyangizwa na? Ufuna niphume ekolodini. Amen. It's not for the first time uNkulunkulu akhansela inkolodo eBhayibhelini. Ngelinye ilanga uJesu nomfundi wakhe bakolota tax. Uthi uJesu wazi kahle uJesu ukuthi labantu bajwayele ukudoba ngamanethi. Mara that day wathi bangathatha amanethi. Bathatha udobo. Ngoba there was a specific fish with the coin in its mouth. Wathi bayoyifaka emanzini. The first fish abazoyibamba izokhipha imali. Ah bazalwane ngiyamthanda lo Jesu. Abantu bathi bayikhipha imali kwe-ATM yena uyikhipha efishini. Ah indoda yamadoda. Haleluya. Bathi abantu babeswipe yena akaswipe. Ufuna ukuthi ifish ingakuphi. Ayolahlela udobo. So namanje bazalwane. Uthi uJesu mabambuza lapho in that text. Uthi okukaKhesari makuye kuKhesari. OkaNkulunkulu makuye kuNkulunkulu. Amen. Haleluya. Amen. uNkulunkulu ufuna ukhonze kahle. Ungaloku kumele abantu ngaphandle. Bathi uyakoloda. Ufuna ukhonze kahle. Amen. Khonze kahle mzalwane wami. Ngoba uthi yena ungumelusi wethu. Hallelujah. Asiyoswela. Sokolo bayifele kerekeng ya Modimo. Amen. Amen. Dikolo tsa di fele kerekeng ya Modimo. Amen. Amen. Sikhonza uNkulunkulu that owns silver and gold. Hallelujah. Amen. We need to position ourselves in order to receive izinto zakhe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uthi thengisani. Mina bazalwane angazi ukuthi abazalwane bala eGoshen bayiswa ukuthengisa. Khona abazalwane engibabiza ngamagama basithengisele iatchar abazalwane. Asayiboni iatchar. Khona abazalwane basithengisele take 5. Makuphuma nje bakushisa kanje. Asawabona ama take 5. Akusisona ukuthengisa abazalwane. Ngizonikhulula namhlanje. Cabangani amabhizinisi into eningazithengisa. Amen. Nizithengisile. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu bese kuleyo mali leyo niyadla wena nomndeni wakho. Amen. Bese ulethe 10% esontweni. Amen. Kodwa kukuthi idingo lasendlini uzihlangabezile. Amen. Uthi kuDeuteronomy uNkulunkulu You shall be a lender to many nations. You shall not borrow. Awukuyoboleka. Kodwa uyoboleka abanye. Yeah. So ukuze leyo mbhalo loyo ube fulfilled. We need to act according to the scriptures. Uma uthengisa, hayi usebhalweni. Akusukuzehlisa ukuthengisa. Haleluya. Amen. Abo baba u lo waseSoweto lo besekayibillionaire. Waqala thengisa amathumbu, maboy. Thengisa amathumbu. Haleluya. Amen. Wagcina sekanemaponya mall. Nawe that can be your story. Lo mama lo njengoba ngishilo simthola abalwa namakhosi. Nawe ungabalwa nabomtsiphe. Ungabalwa nabomaponya. Just do the word. Do the word. Zivalele. Zivalele. Keep it doubt ngaphandle. Keep it pride ngaphandle. Keep it fear ngaphandle. Hallelujah. Amen. Wenza izwi kababakho. Hallelujah. Wenza izwi kababakho. Siyabonga bazalwane. Mdala wezinsuku yise wenkosi yethu Jesu Kristu. Umuhle simakade, umuhle buthathu bezulu, umuhle uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Nyana, uNkulunkulu Moya oyingcwele. Wawumuhle ekuqaleni kungekabikho nto. Usesemuhle namhlanje, uyobuba muhle kuze kube sephakadeni. Siyakhothama egosheni. Siyakhothama ezinyaweni zakho. Ufanelwe, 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 ufanelwe ukhothamela kukubi, ufanelwe ukhothamela kukuhle. uNkulunkulu obusayo ezulwini, uyabusa emhlabeni, uyabusa emanzini aphansi komhlaba. Ubusile ke simakade kulobo ongaqambi manga. Siyabonga Nkosi yamazulu, wena uhamba kahle nathi. Nkulunkulu ongcwele, usidlulisile. Nkulunkulu, sezosidlulisa side sifike Nkosi la uthanda khona. Baba, siyabonga noba sigoduka, umphako wakho, izwi lakho masihambe nalo, balisiwone endleleni, makasole umoya oyingcwele endleleni, bayisole intando yakho endleleni. Noba sisemakhaya, mayikhuphuke, mayisahlule Nkosi yamazulu, lihlule lemidlinzo emibi. Noba sithi sicabanga okwethu, senze okwethu, mayiphakame ingoma Nkosi ize kuwe, bawuphakama umkhuleko, mayiphakame imeditation, kwazeke ukuthi unguThixo ezinsukwini zonke, ezindaweni zonke, akukho la ungekho khona. Siyabonga ukhona ebhedlele, ukhona kwabangakhona ukuphefumula. Siyabonga ukhona emajele, ukhona kwababopha izandla nenyawo. Siyabonga ukhona enhlatweni, ukhona Nkosi yezulu kwabalala ngaphandle kwengubo, kwabadla emigqomeni, kwabangabhekeki, kwabenyanyekayo. Wena ukhona ezindaweni zonke, ukhona kubo bonke emabhalweni, ukhona. Moya oyingcwele, fikelela nakhona, fikelela nakhona, balande, balande, balande Nkulunkulu, ukuze bakwazi ukuthi uyinkosi Nkulunkulu ethanda bonke abantu, efikelela kuwo bonke abantu. Umusa wakho ofikayo Nkosi ngawo wonke amaxesha, kuzo zonke indawo. Baba, siyabonga egameni likaJesu Kristu inkosi yaseNazarethe. Siyabonga ke Thixo wethu. Phinda uNkulunkulu uthelele uNkulunkulu kulogcobo lwakho Nkosi lokushumayela, uNkulunkulu onamandla wonke, lokuzinza kuwe, uNkulunkulu oyingcwele, lokukhuleka, lokububula Nkosi yezulu, egameni elihle lomfeli wethu Jesu Kristu. Busisa bonke abantwana bakho manje kuze kube phakade. Amen.